Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonze bantu yakubingelela ndlala ifayizulu. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Akekho ufana naye, akekho njengaye. Sibonga ukugcinwa kulolu suku lwanamhlanje ukuba siphinde sishare izwi likaNkulunkulu usuku lwesithupha evikini. Isabatha basho kanjalo abasabathayo. Thina abanye sithi umgqibelo, Saturday. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Sizoqhubeka ke nentshumayelo yethu yasentabeni. Intshumayelo yasentabeni izolo bekufanele sikhulume ngothando, si-address nje uthando lwabazalwane. Hayike siyadlula othandweni, sibuyele entshumayeleni yenkosi yethu uJesu yasentabeni. Ungakhohlwa ukuthi ngithe Matthew chapter 5, Matthew chapter 6, Matthew chapter 7. Uma wenza lama chapter ezulwini uyongena ugijima. Igama elithi ezulwini uluwe nje, uyizulu nje wena uyihlalele. Ngoba wenze lama chapter ashunyayelwa inkosi yethu uJesu Kristu, okwadalwa konke ngayo noma ngaye, kwadalelwa yena konke, futhi usenikezwe igunya phezu kwakho konke. Zize zithotshiswe zonke izitha zakhe, isitha sakhe sokugcina siyothotshiswa ukufa. Ngoba yena uphethe ihluthulelo sokufa nezehayidesi, uJesu Kristu inkosi. Masikhuleke. Babongcwele bawolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga uthando sithande ngalo. Siyakubonga Nkosi kakhulu. Ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo. Khuluma uzambule. uJesu Kristu inkosi. Amen. Hayike sizofunda izwi lenkosi uMathewu chapter 5 verse 7. Sisaqhubeka naye. Babusisiwe abanesihawu ngokuba bayahawukelwa. Babusisiwe yazi uma kuwukuthi umuntu uyathandaza ake kacela isihawu phela bafowethu. Ake siceleni isihawu ngempela. Khona sihawu yazi ngoba abhlungu kabi ulahlwe ezulwini, ulahlwe kushoniswe esihogweni ngoba uhlulekile ukuba nesihawu. Ake sisiceleni. uJakobe chapter 1 verse 5 uthi uma ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha makacele kuNkulunkulu obapha bonke ngobuhle engajakadi, khona uyakuphiwa. Ngithi ke mina makukhona oswela isihawu makacele kuNkulunkulu ebapha bonke engajakadi, uzophiwa isihawu. Ake sikhulekeleni isihawu bafowethu, sikhulekeleni isihawu sikwazi ukuhawukela abanye abantu. Ukwazi ukuhawukela omunye umuntu. Cele nje uNkulunkulu afake lenhliziyo ethambile, lenhliziyo enozwela, ukwazi ukuhawukela abanye abantu ukuze nawe uhawukele. Uphinde uverse 5 uma ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha makacele kuNkulunkulu obapha bonke ngobuhle engajakadi, khona uyakuphiwa. Kepha makacele ngokukholwa engangabazi. Cela ngokukholwa mntaka baba ungangabazi. Asiphinde kuverse 6. Kepha makacele ngokukholwa engangabazi ngalutho, ngokuba ongabazayo unjengedlambi lolwandle eliqhutshwa ligujwa ngumoya. Verse 7. Ngakho makangasho lowo muntu ukuthi uyakwamukela usutho inkosi, umuntu onhliziyo mbili oguquguqukayo ezindleleni zakhe zonke. Umuntu onhliziyo mbili eziguquguqukayo angeke ayithole into enkosini. So simelwe ukuthi simethembe uNkulunkulu, sicele ngokukholwa, singangabazi ngalutho, sizophiwa. Ngithi ke mina namhlanje ake sicele ukuhawukelwa. Asicele isihawu esizosenza kubantu ukuze nathi sihawukelwe. Sidineke izolo sikhuluma indaba kaThithu. Bhalelwa umpostoli Paul chapter 3 verse 5. Wasisindisa kungeke ngamsebenzi wokulunga. Ngiyaxolisa mangithi izolo, ngaphambi kwayizolo. Wasisindisa kungeke ngamsebenzi wokulunga esayenzayo thina, kepha ngokwesihawu sakhe, nje ngesigezo sokuphinda ukuzalwa nokwenziwa basha ngomoya ongcwele. Phinda uzalwe wenziwe musha ngomoya ongcwele. Amthelayo kakhulu phezu kwethu
ukuze silungisiswe ngumusa wakhe sibe izindlalifa zokuphila okuphakade ngokwethemba. uJesu ngumpristi omkhulu ohawukelayo. Yingakho kufanele nathi sihawukele ngoba sihamba la ihambe khona. Ungumpristi omkhulu ohawukelayo. Sikhulumile ngaleli zwi namhlanje ke ngomgqibelo sigxila la kuthina uJesu ngumpristi omkhulu ngoba sikhulumile ngoTito chapter 3 verse 5. Sikhuluma ngolesine. uHebrew 2 verse 17 and 18 njengoba uJesu ngumpristi omkhulu. Ngakho ke kwamfanela ukuba abe njengabafowabo kukho konke ukuze abe ngumpristi omkhulu ohawukelayo nothembekayo kokukaNkulunkulu kube inhlawulo yezono zabantu. Kwamfanela ukuba abe njengabafowabo. Kusho ukuthi kwakufanele abe inyama enguNkulunkulu. Kwakufanele abe nomzimba enguNkulunkulu. Kwakufanele ezwe ubuhlungu, ezwe ukujabula, hleke, alambe, adle, azizwe zonke izinto esidlula kuzo njengabafowabo ukuze abe ngumpristi omkhulu ohawukelayo nothembekayo kokukaNkulunkulu kube inhlawulo yezono zabantu. Ilento kufanele nathi siyenze bandleni njengabaholi. Simelwe ukubahawukela abantwana bakaNkulunkulu. Simelwe ukuba sibe ngabathembekayo kuNkulunkulu emsebenzini wakhe. Siwenze ngokuthembeka, sibaphathe kahle abazalwane singabefundisi. Sibanakekele abazalwane singabefundisi. Ngazo zonke idingo zikamoya singabefundisi. Uma kungenzeka isidingo siphoqa nangokwenyama banakekele abazalwane. Look after them. uNkulunkulu uzokusiza. Verse 18 ngokuba lokhu wahlupheka yena uqobo elingwa unamandla okusiza abalingwayo. Unamandla okusiza abalingwayo ngoba naye wahlupheka walingwa. Siyamkhumbula elingwe ehlane emva kokuzela insuku ezingama-40 nobusuku obungama-40. Siyamkhumbula elingwa ngendlela eziningi ezihlukeneyo befuna ukumbulala bembiza ngedimoni. Ziningi indlela uJesu alingwe ngazo. Nathi sizolingwa. Sizongena ezulwini ngenhlupheko bazalwane. Asibambaneni ngothando. Asibambaneni ngokukhulekelana. Ngiyanikhulekela mina mangilitholile ithuba. Ngiyakwenza lokho imini nobusuku. Uyangikhulekela nje wena. Ngiyabuza. Ngoba nami anginakho engenza ngakho ukuthi ngene ezulwini ngaphandle kwemkhuleko yenu. Nani ngisazolandiswa ngemphefumulo elisho njalo izwi. Kufanele nginikhulekele ngoba ngisazolandiswa ngani. Inkosi uJesu iyisango esingena ngalo sifumana idlelo. Iyisango esingena ngalo ezulwini sithola ukuphumula. Uthi indlela neqiniso nokuphila. So akekho ozoya kuyise ngaphandle kwakhe. Bazalwane, isikhathi siphelile angazi noma niyabona yini. Isikhathi asisekho. Siphelile. uJesu angabuya noma yini alanda ibandla. Ukulungele lokho wena na? Lithi izwi lenkosi kwamfanele ukuba abe njengabafowabo kukho konke ukuze abe ngumpristi omkhulu ohawukelayo. Ngene ecathulweni zebandla. Yiba yibandla mzalwane mfundisi. Khona uzo-understand ibandla ukuthi lidlula kuziphi izinto. What is it that the church goes through? Uliqonde ibandla mfundisi. Bathi wakwashumayela omunye umfundisi. Elwa nabazalwane abahlulwa izingane. Washumayela epulpiti. Ethi bahlulwa izingane. Washo konke afisa ukusho. Izakhe zazincane. Zakhula. Zamhlupha. Zamithe zamantombazane. Zamithise zabafana. Zadla ama-drugs. Wawakhumbula amazwi akhe ukuthi wayethi bahlulwa izingane nje kanaye sazomhlula. Ngene ecathulweni zabazalwane. Yiba ilento abayiyona khona uzo-understand isimo sabo. That is what our Lord Jesus Christ did. Wafana nathi. Wangena ecathulweni zethu. Wayethoyilethi njengathi. Walamba njengathi. Wagula njengathi.
konke kwenzela mina nawe kuba singene ezulwini. Kwamfanele ukuba abe njengabafowabo kukho konke, ukuze abe ngumpristi omkhulu ohawukelayo nothembekayo. Ngiyalithanda lelo, ukuze athembeke kuNkulunkulu kwafanele afane nathi. Kumlokho kumenze wathembeka, abe umpristi omkhulu ohawukelayo nothembekayo kuNkulunkulu, kube inhlawulo yezono zabantu. Ukuthembeka kwakhe, ukuhawukela kwakhe kwenza kube inhlawulo ezonweni zethu. Kuba kasihawukelanga ngaba kafanga esiphambanweni. Kuba kathembekanga uNkulunkulu wayezoshintsha sekunzima abiza ingilosi athi wozani ngizobaqeda ngiphume la esiphambanweni. Kodwa wathembeka kwaze kwaba sekufeni. Wathembeka kuloyo ombizile, wahawukela, wasihawukela bazalwane. Ukuba lokhu wahlupheka, yena uqobe elingwa unamandla okusiza abalingwayo. Yingakho simthanda uJesu wethu, ngoba uyakwazi esiyikho. Lize lithi izwi lenkosi, umoya uyasinxusela. Ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuqonda umoya. Umoya uyasikhulekela, umoya ungumsizi. So uJesu uyazazi lezo zinto, udlulile kuzo wasinqoba isono. Uma usuhawukeliwe, nawe hawukela. Sihawukelwe bazalwane, usihawukele uJesu. Sivinjwa yini ukuhawukela abanye abantu? Sivinjwa yini ukuthanda abazalwane? Sivinjwa yini ukwenza intando kaNkulunkulu ngokuthanda abazalwane, ngokuthanda umakhelwane wasizithanda thina? Siyithanda inkosi uNkulunkulu ngenhliziyo yethu yonke. Siyithanda inkosi uNkulunkulu ngomphefumulo wethu wonke. Siyithanda inkosi uNkulunkulu ngengqondo yethu yonke. Siyithanda inkosi uNkulunkulu ngamandla ethu onke. Yini esivimbayo kulokho? Ingani yena wasihawukela, ingani yena wasithanda, wabethelwa esiphambanweni, wathwesa umqhele wameva, lopha ikhanda, kodwa akazange akhale. Wayazi ukuthi uthenga mina, wayazi ukuthi uthenga wena, uthenga thina ukuba siye embusweni kaNkulunkulu. Ungothengiwe wena ngenani elikhulu. uJesu uhluphekile, uJesu uhlushiwe, ushayiwe, wafelwa ngamathe, wahamba nqunu, bayithatha ingubo zakhe babelana ngazo ngonkatho, bambhuqa, bamkhulekela bathi bayede inkosi, bembhuqa, kanti babengambhuqi inkosi ngempela. Hawu kodwa bafowethu, sahlushekelwa, safelwa, ukuze sithengwe ngegazi elinenani elikhulu. Yini oyenzayo? Uhlezi nje dekle, isono usidla ngefork and knife, awazi nokuthi lidumephi, ulimaza abazalwane, awazi nokuthi lidumephi, ulimaza abefundisi, awazi nokuthi lidumephi. Yenza komunye lokho othanda nokwenziwe kuwena. Luyeza usuku lukaJehova, luvutha njengeziko, bonke abaziqhenyayo nabenza okubi luzobashisa, lungabashiyeli impande nagatsha. Lithize kodwa kunini enilethemba igama lami, kophuma ilanga linokuphilisa emaphikweni alo. Bafowethu, ake simthande uNkulunkulu ngenhliziyo yethu sonke, sizinikele kuyena kabusha, sinikele imizimba yethu ibe umnikelo ophilileyo nongcwele kuyena. Singalilingisi lelizwe, kodwa siguqulwe isimo ngokuthi ingqondo yenziwe ibentsha. Uzombona uNkulunkulu uzokusampulela, uzombona uNkulunkulu uzokwenzela izinto ozidingayo. Okwakho wena nikela umzimba wakho ube umnikelo ophilile. Phila impilo engcwele phambi kaNkulunkulu, zingcwelise, zihlanze egazini likaJesu. Geza insilo yesono esithandela kangaka. Wagcina nini ukugeza? Linjani iphunga lesono kuwe? Mawusondela uNkulunkulu uthini? Unesibindi nesokusondela ulingisa umuntu ophuzile esebenza. Umuntu odakiwe mabize bameqa, maye emsebenzini edakiwe, uhambe e-ofisini labaphathi eyobabingelela. Baxawutha usibani bani ngoba wasibingeleli kwenze njani bese bembhekisa, hawu uphuzile udakiwe namhlanje, yabona? So umuntu uthanda kabi mayonile ukuyiveza kuNkulunkulu.
mayonile uthandaza njalo xa uthi isono sakhe sizosuka, kanti uveza ubunuku bakho, uveza iphunga lakho lokungcola. Yana komunye uthi uJehova kumngani kaJobe uthi, yanini kuJobe nithathe inkunzi eziwu7, ngizovuma ubuso bakhe ngoba ngeke obenu ngeke ngibuvume ngenxa yesono enisenzile. Anizange nina ningihloniphe, nenceku yami uJobe anizange nimhloniphe. Yanini encekwini yami enikhulekele, ngizovuma ubuso bayo. Kodwa thina sithanda ukuzikhulekela masesonile, singisa umuntu ophuzile utshwala, uyanjalo kubaphathi azabanje ukuthi uphuzile axoshwe. Hayi bazalwane, uJesu uyasithanda, usifuna simanikinike. Ngalahla ithemba, khala ucela uxolo. Ya kumntwana kaNkulunkulu akuthandazisa, makukubiza ukuzila ukudla, zila ukudla. Umfuni esenokuthola, umbize seseduze, ngoba siphelile isikhathi. Hayi isikhathi esiphelile sona, siyazizwa izigi. Woza Nkosi Jesu uzosilanda, sikulindile. Woza uzosilanda, siyakuthanda Nkosi Jesu ngoba usithande kuqala. Masikhuleke. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Sisondela kuwena Nkosi nangawo lo mzuzu. Sizwele uNkulunkulu wethu onomusa, sonile phambi kobuso bakho. Sonile Nkosi, asenzanga kahle, asihambanga kahle, silimalile, silimazile. Siyacela uNkulunkulu wethu usize, bopha amanxeba empilweni zethu zikamoya. uNkulunkulu wethu sihambile, sakhathala endleleni, sabuyela emuva. Yababona abakwenzile lokho, basize Nkosi. Sihambile, sahlangabezana nezinkinga, sahluleka endleleni. Uyabazi Nkosi ababe yileso simo. Siyasindwa imithwalo, siyiphonsa kuwena. Uyabazi Nkosi abayileso simo. Sikubhuqiwe, kwakhulunywa konke, kodwa siza kuwe sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyathandaza uNkulunkulu wethu onomusa, sizwele, sibonelele, ngoba entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Sibonelele baba wethu sezulwini, sibonelele, kuyabonelelwa ekhaya lezwi. Sizinikela kuwe Nkosi kabusha. Thatha ukuphila kwethu, thatha uqobo lwethu, ulwenzo lwakho. Sebenza Nkosi ngendlela emangalisayo, kube igama lakho likhazinyuliswe, ukuze mawubuya ulanda ibandla singasali, kodwa sibe simi nabantu banye sesibazuzile, sibazuzela ukuya ekhaya ezulwini. Busisake Nkosi lona loyo uzophuma manje ahamba yokusebenzela, athi ngeke sihlulwe uSathane, abe nabantu abaningi thina sibancane. Athi ngeke sihlulwe uSathane, uthatha becebo likaNkulunkulu. Siyaphuma siyabalanda becebo likaNkulunkulu. Siza leli khaya lezwi Nkosi, siza ngamunye letha abantu ukuba Nkosi basindiswe, ngoba ilokho kuyinhloso yakho, kuba bonke abantu basindiswe, bafinyelele elazini iqiniso. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu, sikunikeza udumo lungo lwakho lokufanele ngazo zonke izikhathi. Ngikhumbula Nkosi abasemkhosini ehlukahlukene, baqinise endleleni yabo, ube kanye nabo. Kuyabakhulekela Nkosi khona ababamba 40 days, iba nabo uNkulunkulu wami. Ngikhumbula abagulayo Nkosi, abalalele lenkonzo, yehlisa isandla sakho bathinte, njengokuba babelindile ethibini laseSiloamu ukuzanyazanyiswa kwethibi, ethibini lomusa belindile lizanyazanyiswe. Ngiyacela Nkosi nathi sisize ukuba isandla sakho sithinte lo naloyo ogulayo, njengalowo mama wayophila iminyaka eminingi, wawuthinta umphetho wengubo wasinda, wathi asukile amandla. Sicela lawo mandla Nkosi ukuba sigcwalise ngawo namhlanje, sikwazi ukubhekana nazo zonke izinkinga ngegama elinamandla leNkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Sinikela kuwena lolu suku, sinikela kuwena lenkonzo, sinikela kuwena konke kwethu. Uthathe Nkosi ukusebenzisela intando yakho. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ungcwele, ungcwele, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, bangcwele, siyamdumisa. Ube right lapha ekhaya, uNkulunkulu uyakuthanda. Asihlaleni bafowethu silunge, silindele ukulandwa kwebandla.
inkosi isendleleni iyalilanda ibandla layo manje. uJesu Kristu inkosi. Babunze bande yakuvalelisa. Siyanithanda emakhaya, siyanithanda lapho nikhona. uJesu Kristu inkosi. Amen.